Sanibonani. Siyanibingelela bafowethu egameni likaJesu. Hawa Luke. Ngiyathemba iyazwakala kahle network yethu. Sanibonani indawo ezahlukahlukene. Sesikhona ngani zakwethu. Egameni likaJesu. Themba siyezwakala. Sanibonani. Kulo 4 minutes mphathi wami masibingelela mfangelo wakhe. Sanibonani. Namhlanje sikhuluma into serious ungahlala phansi urelax. Ukukhula spiritual. Awusiyabonga ama-gift, siyabonga ama-gift. Madlamini, madlams. Macingwane omkhulu. Ama-minute awu-4 bafethu siyaqala manje. Uma lento okukhulu enkosini. Sanibonani enkosini, enkosini.
Xoxa sanibonani legameni Jesu. Abasemakhaya basekanye naso. Minute abemathatha sele bese network yethu right ngizwakala kahle nibafowethu. Right bafowethu manje right network aluma mitambala manager lodo bafowethu bese siyaqala njani network yethu bafowethu Number one. Sanibonani. Ring light nje ithunywe ke mbafowethu kodwa ke siyoxoxa. Sanibonani bafowethu ngiyezwakala right network yethu. Bese sihlabele emapaleni. Nje loud and clear. Seswakala bafowethu ngisezwakala kahle. Siyabonga. Wathi sivalela bese siyaxoxa ngamzowethu sekulate manje kulate manje ke xoxwe sanibonani egameni lika Jesu siyabingelela bafowethu kusihlwa ngithemba ngiyazwakala inetwork yethu izwakala kahle siyabingelela egameni lenkosi be greeted ngizwakala kahle bafowethu ufuna uconfirma before umuntu ehlabele emapaleni ngizwakala kahle bafowethu siyakuzwa siyabonga kakhulu asibingelela bafowethu egameni lika Jesu sibingelela umzimba wonke kaKristu endaweni ezahlukahlukene egameni lika Jesu izulu lilihle Freehead kodwa ke ngoba likadumi soqhubeka sixoxe namhlanje sine topic okumele sixoxa lento yokukhula singabiza indlela ezahlukahlukene ukukhula enkosini ake sithi ukukhula enkosini mhlambe singathi ukukhula emoyeni noma yes ake sithi ukukhula enkosini ukuthi masikhuluma ngokufinyelela ebudodeni bokumazi uKristu kusuka kukhulunywa ngani. This is one of ama topic ayingozi kakhulu emzimbeni kaKristu most especially abazalwane abakhonza iminyaka evangelini abakutshela ukuthi mina ngasindiswa ngo1960 mina ngasindiswa ngo1940 but u1940 bese ubuka yena u1940 awufanga. Now masikhuluma ngokukhula enkosini asikhulumi khona ukumemorize amaverse asikhulumi ngamagama amakhulu esiGreek asikhulumi
ngokwazi ukuthi iBhayibheli abhalwa ubani osuka bani. Sikhuluma ngoku-discover the purpose kaNkulunkulu ngoKristu uma fika emhlabeni. Ukwambuleka kukaKristu ngokuphelele empilweni yakho. Ukwehlukanisa kodwa bafowethu namhlanje ngifuna sixoxe ngenza kwethu. Ngifuna sixoxe namhlanje ebusuku egameni lika Jesu. Sengihambe kakhulu babonile abazalwane abaningi, sibabonile abantwana bakaNkulunkulu kulezizukulwane sanamhlanje. Most of them makubanga umsindo la kubangwa ngamagama esiGreek, kubangwa ngefellowship, kubangwa naso zonke lezi zinto ongayichaza. Yet uKristu akakabunjwa phakathi kubo nalo abamkhonzayo bakama-understand ngconywana izinto abayi-understanda ngcono, ba-understand amasonto, ba-understand i-religion nama-domination abakhonza kuwona nabefundisi babo ukuthi bagcotshwe kangakanani. Some of those people ubezwa uma bethi athi mina ngifuna ukufana noPaul, umunye athi ngifuna ukufana noMoses, umunye athi mina ngifuna ukufana noDavida. It's when you realize ukuthi laba bantu uKristu akakambulwa kubo, abakamazi uKristu, lento yokusonta ikubo, lento yokusonta ila emakhanda abo. Hey bafethu, kodwa ke ake sixoxeni nganza kwethu, ake sixoxeni ukukhula enkosini ukuthi masikhuluma ngokukhula usually kuleli limi lwanamhlanje kulezizukulwane sanamhlanje uma ungakhuluma nomunye umzalwane uthi ibandla esihlanganyela kulona liyakhula, abasuki bona ukukhula basho ubuningi benamba. Kanti lo limi lweBhayibheli mali sikhuluma ngokukhula ukuthi ibandla liyakhula, sikhuluma ngokuba matured ekwazini uKristu ngcono kunendlela wom-understanda ngayo before. Ukukhula lokho kokunye kwanda kwabantu akusikhona ukukhula. Masikhuluma nge-maturity sikhulunyela ngokufinyelela noma ufike ebudodeni ku-understand izinto zikaNkulunkulu ezenziwa kwamoya, ukuthi uKristu ambulwe kuwe ngendlela ejulile engaphezulu kokucabanga nokwazi kwakho. That's why ke uma uJesu ebuza abapostoli ethi abantu bathi ngubani, bathi sibazilwa abantu bathi abanye bathi unguJohn uMbhaphatisi, abanye bathi unguEliya, abanye bathi umunye wabaprofeti. Wesethi kodwa ke ngoba sesiphila isikhathi eside mina nani niyangazi nina. Hayi ngoba abapostoli bebengamazi ukuthi abahamba nayo uJesu bebekwazi lokho, but the question ukuthi sekwambulekile inkinina noma senifike to the level yoku-understand yokwazi ukuthi ngubani mina, noma ngidla nani, noma ngihleka nani, noma do you know ukuthi niyangazi ukuthi ngubani? Wasethi uPetru ke no, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophe konke. Usethi uNkulunkulu no, uJesu wesethi kuPetru hayi uhlala ubheda Petru, but this time around uNkulunkulu kwambulele ukuthi mina ngubani. Ngifisa sifunda u1 Corinthians chapter 2 verse number 7. Kunezinto efuna siyixoxa esirase kukhuleni nesekwazini indodana kaNkulunkulu uKristu nokuba uNkulunkulu uKristu ambulwe ngcono kithi njengabantwana bakaNkulunkulu. It's when you will realize ukuthi masikhuluma ngesonto, ngoba isonto alimenzi umuntu azana noJesu. Isonto alikaze laze lamenza umuntu azana noJesu. Isonto it's a place la khona kunabantu abapractice iart yokwambula ubuthakathaka nezono zabanye abantu kodwa bona bekwazi ukufihla zabo. That is a religion, that's a church, not a church actually. Angangachaza kodwa le synagogue la sigcwele khona sonke, la khona sipractice ukubangcwele, sipractice ukuyiphatha kahle, yet we know deep down enhlizweni zethu ukuthi siyafana nalabo abantu abathukwa la ngaphandle, because kuwo wonke amasonto esikuwona abasambulela uKristu simazi ngconywana, kodwa sambulelwa ukuthi ubani founder yebandla laqala kanjani kwakwenzakala le akusisizi ngalutho, ngoba uma nizostudisha ngozwana ningastudisi ngoKristu ngeke kunilekelela ngalutho. We don't care ukuthi uzwana welala kuphoyo yenzani, but what we want to know, that's what umpostoli Paulo athi nganquma enhlizweni yami ukuthi akukho kunye ngiyokwazi phakathi kweni ngaphandle kukaJesu ebethele isiphambanweni, ukuthi ngifuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. Bafethu, masikhuluma ngokukhula enkosini noma ukukhula emoyeni, sikhuluma ngokuthi uKristu uJesu eyambulwe abunjwe phakathi kwakhe.
ila uzo-understanda khona chapter 2 verse number 19 ncwadi kaGalatians uma athi uPaul it is no longer I who lives in me but Christ. Ngeke ukuthi uJesu uphila phakathi kwakho engakambulwa kona ungamazi ukuthi uKristu ungubani. So ke sifisa ukukhuluma ngalokho nganiza kwethi namhlanje ebusuku ukuthi going to church is not enough, giving, worshiping, ukucwaqensha ama-chorus is not enough. Umbuzo uthi uKristu wambulwe yini? Uyayazi imfihlakalweni, uyabazi ubukhulu bukaNkulunkulu yini ekukholweni noma uyi-church goer kuwe kwanele kushaya ama-chorus nokwazi amavesi nokwazi but uKristu ungakamazi. That's why athi uJesu kuchapter 5 incwadi kaJohane ethi nihlole imibhalo ngoba nicabanga ukuthi embhalweni kunokuphila, kodwa anifuni ukuza kimi. Ngame amagama noma ungazi amagama amakhulu esiGreek neseBhebheru noma ngathiwa uyazi how to introduce intshumayelo uyifaka kanjani introduction, body and conclusion, noma ngathiwa uwachaza kanjani ama-homiletics, konke lezi zinto ezichazwa. But uma uKristu engakambulwa wena umbhalo njengabafarisi abanolwazi ngento engasebenzi kubo, uyamazi yini uKristu? Wambulwe yini uKristu? Ufinyelela yini ebudodeni bokuphelela? Ngoba kukhona emfihlakalweni. I'm telling you, I've realized iningi labantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe they are not matured spiritually. Masikhuluma nge-maturity asikhuluma ngokukhuluma ngezilimi. Masikhuluma nge-maturity asikhuluma ukuthi rondo rama acha banana anana. Sisho ukuthi uKristu ambulwe kuwe, wazi ubukhulu bukaKristu ela kuwe, understand the full purpose of the gospel. Asikhulumi ngezilimi, asisho ukuthi ubona izambulo, asikhulumi ngezambulo sithi kuwe. Uzongizwa nganza kwethu. Sanibonani. Corinthians chapter 2 kunento ekhulunywa uPaul la. Asiqaleni ku verse number 6 ngamabomu. 1 Corinthians chapter 2 verse number 6 ngamabomu nje. Dumela dumelani. Siyabonga abafethu abathapha iscreen bathi kwenzana abagift aya abacomment aya bala. Wena yenza lokho okwakho kwenza lokho, mina okwami ukukhuluma nje kuphela. Ake sixoxeni. Chapter 2, 1 Corinthians chapter 2 verse number 6 uthi kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo. Now ke lento ye wisdom noma distinct ye mystery masikhuluma ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu busenyameni, kunabantu esithi maka ngathi wathi siyazama ukuyichaza lento athi lento enikhulumayo ngeke izenzeka ingani kwa. So ke kunemfihlo zikaKristu ezingakwazi ukuyikhuluma, kodwa kwabaphelele nabakhulile siyakwazi ukuyixoxa. Uzongizwa khuleka leli verse ngilisho ngamabomu ukuthi lento yokukholwa bafethu ayiphelele eminyango la umekhona, ayiphelele kuma committee bakufaka ezikhundleni zokuphathana nezimali, kuyadlulwa lapho. Ayiphelele khona ukubona amadimoni ahlasela amabandla, ayiphelele lapho ukubona abantu abashadana emshado exegayo, kuyadlulwa. Uzuyazi imfihlakalweni. Ukuhlakanipha kusho uPaul siyakukhuluma kodwa asikukhuluma noma ubani, ngoba uma ngathiwa we want to speak the mystery of God kunabantu abazothi lento enikhuluma ingani kwa. That's why kunezinto engesikwazi ukuyikhuluma, abanye baze bayofabalala emathuneni bangakazanga imfihlo kaNkulunkulu ngoba baqhubeka ebunganeni babo. Asilifunde ngamabomu leli verse bese siyaxoxa. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo. Ukuhlakanipha kabe ungasikuhlakanipha kwababusi baphakathi sorry balesi sikhathi. Sorry ake ngiqale phansi verse number 6. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo, ukuhlakanipha kabe ungasikho kwababusi kwabalesi sikhathi nakwababusi balesi sikhathi ababhubhayo. Verse 7. Kepha sikhuluma ukuhlakanipha kukaNkulunkulu, imfihlakaleni efihliwe. Yabona khona imfihlakalo efihliwe. Shothi uNkulunkulu bukaNkulunkulu kwala noma uthi usewufikile emfihlakalweni. Kukhona imfihlo eyisemfihlakalweni. Lento le ifana ukuthi ku Old Testament lapha ku tabernacle mawungena ku outer court undlula ibronze altar
ungena phakathi kulukuzana kuTabernacle kwakunendawo engcwele, phakathi endaweni engcwele kwakunendawo engcwele. Sikhuluma imfihlo emfihlakalweni. Shothi ngamanye amagama kukhona bebenelungelo lokungena ocingweni ejardini baphelela khona bebenelungelo lokungena baphelela endaweni engcwele, kodwa kukhona bebenelungelo lokungena endaweni engcwele. So umpostoli Paul ke usithi khuluma imfihlo emfihlakalweni. Now ke uyangena emfihlweni, mase usemfihlweni udlule emfihlweni, udlulele emfihlakalweni. Khona abantu abangakaze bafika kwakhona emfihlweni nje. Angisakhulume emfihlakalweni. Uyongizwa futhi ngicela ulandalane leli verse ulibhale phansi, khona izinto efuna ukuyikhuluma, ezinye ngizohighlight, ezinye ngeke ngiyikhuluma ngoba ngiyanazi nenza ama screenshot nothi uzwana wathi, kodwa kunezinto efuna ukuqondisa kuzo ukuthi lento eyidala ukuphikisana sikhuluma ngamaduku namabhuluku nezingulube, khona into esingakayazi. Uzoyizwa. Ngiqedele leli verse ngamabomu. Leli verse ngifuna ulandalane ulibhale phansi ulibeke eceleni. Uverse 7 kodwa sikhuluma ukuhlanipha kukaNkulunkulu imfihlakalweni efihliwe uNkulunkulu. Akumisele phambili kube inkazimulo yethu kusukela kwaphakade. Ephesians chapter 4 verse number 6. Ephesians chapter 4 verse number 6. Verse number 11. Ephesians chapter 4 verse number 11. Leli verse elithandwa kakhulu. Ephesians chapter 4 khona uselapha siyabonga kakhulu ngwane wena uyashesha wena. Chapter 4 verse number 11 uthi nguyena futhi wanika abanye kube baba ngabapostoli, abanye baba abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi, bese kuthi what it was the reason for uKristu enikeza laba bantu. Verse 12 ukuze abangcwele, shothi masikhuluma ngabangcwele kukhulunywa ngami nawe, ukuze abangcwele. The reason why sinalento okuthiwa i-fivefold ministry, the reason yile yokuthi abangcwele makhulunywa abangcwelela akukhulunywa ngabapostoli nodokotela nochief, kukhulunywa ngabo bonke abakholwa egameni likaJesu abasindisiwe. Isizathu ukuthi sinalabo abantu kuthiwa abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabefundisi. Isizathu salokho ukuze abangcwele, abantu abangcwele yimi nawe esikholwa egameni likaJesu, ukuthi mase sikholwa sisindisiwe kunezinto ezidingakalayo. Sacini simukele phakamisa izandla kuphela sithi uJesu siyakholwa, ngoba one of the reasons eyenza ukuthi la ko TikTok sinosisibethe abadlala ngezinqa, sinamaqola athi asindisiwe, sinabonke abakhuluma noma kanjani, abasho noma yini bathi bayakholwa, is because abakwazange ukukhuleni ekufinyeleleni ekwazini uKristu abunjwe phakathi kwabo. Sagcina ngezilime. Now ke uverse number 12 futhi ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza. Abana this thing yokuthi kuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza, abapheleliswa ngoba uhlangane yena nomndeni wakho. Sipheleliswa ngoba phakathi kwethu uNkulunkulu sinikeza abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabefundisi. And for that reason ukuthi sinalabo bantu uKristu abamisile, lokho kwenza ukuthi indlu eyakhwayo ibalansiswa ukuthi sikhula nxa zonke. Lokho kusenza ukuthi si-understand noma sikhula sifinyelela kwazini ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ngephimbo ezwakala, uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ngemibono, uNkulunkulu uyakwazi. Kodwa uma singafinyelelanga ebudodeni ebuphelele ekukhonzeni, sikhula ingxenye yodwa, kwenye ingxenye sixeke. Abangcwele ekukhuleni ngani zakwethu sifinyelele ebudodeni, abangcwele bepheleliswe. Awande sesiphelelisiweni mina nawe. Mina kunezinto ezokuchazela zona namhlanje ozoyibona ukuthi lento eyibanga umsindo. Ngiyacela ngicela ezesikhashana nje, ngifuna ukukunothisisa ukuthi lo msindo wamabhluku nalomsindo weingulube nalomsindo wamaduku nalomsindo guqana nomsindo kuma ngeenyawo, lezo zitatimende ezikhulunywa abantu abangakaze bambulela uKristu ephelele. Ngoba nalapha eSamaria ku chapter 4
incwadi kaJohane. iBhayibheli lithi wake wafika uJesu ehlangana nowesifazane eSamaria laphaya emfuleni ezokha amanzi. Lithi iBhayibheli makunele debate bexoxisana, wathi seqede lo sifazane wamkhomba intaba uJesu, owesifazane khomba uJesu intaba, othi sinentaba thina esikhuleka kuyona. Wathi wena wena yayiright le ntaba vele bebenikezwe uNkulunkulu ukuthi bethandaza kuyona, kodwa wa-understand ukuthi lo sesindlulile ey'ntabeni ukuthandaza kuyona. Wathi kulo uNkulunkulu, wathi uJesu kulo wesifazane, uNkulunkulu uwumoya. Yabona ukuthi uma sasiphethe abanomasonto bazothi yagcotshwa uSimakade le ntaba, igcotshwa uyena, kodwa khula phela, kuyakhula kuleyo level yokuthandaza kuleya ntaba. Nanithandaze ebunganini benu okungazini kwenu, kwakuright futhi kwakusebenza ukuthi nothandaze ey'ntabeni. Wasethi uJesu lwesifazane, uyazi ukuthi lo Nkulunkulu nanemthandaza kuleya ntaba uwumoya. Lokhu kuchaza ukuthi uNkulunkulu lo awumoya, kuchaza ukuthi ukhona kuzo zonke indawo. So there is no specific place ekumele uyomlanda khona, because uNkulunkulu uwumoya. Hayi bafethu, mana sizoxoxa bafethu, sizoxoxa nganza kwethu. Uverse chapter 12 uthi ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Uverse number 13 uthi size sifinyelela sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Bafowethu keke le verse 13 asikafiki, ngiyakutshela mina, angiphindi, asikafiki inhlobo sidalwa. La ku verse number 13 asikafiki thina abamaduku nengulube namabhlukwe, asikafiki inhlobo sidalwa. Ku verse number 13 size sifinyelela sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni esikhulu sokugcwala kukaKristu. Sikafika uKristu akakambulwa kithi, asibazi ubuKristu bukaKristu. Ngizokukhombisa ukuthi why ngisho lezo yitatimende, ukuthi the reason why we are still sibanga umsindo kulesi sizukulwane ingoba asikakamazi uKristu ukuthi uJesu okhonzwa yithi. Manini ngifuna ukufundela leli verse, sobuya la. Angazi noma network ethi right ngikhona okhala ngenetwork. I-right lapha network. Right, okay. Siyabonga. Manje ngamabomu nje. Mfuna ukubonisa yona namhlanje ebusuku. Le engizokufundela yona la. Ngifuna ukuyichaza kakhulu, kodwa kunento engifuna ukwambulela yona masichaza ubukhulu bokwazi uKristu ebukhulwini bakhe. Now you'll understand. Gijima lapha ku 1 Corinthians chapter 8. Concerning ukudla okuhlatshelwa ithombe. Gijima 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Khona sekhona nisenifikile. Into efuna ukukhombisa yona la. Sikhuluma ngobukhulu bokukhonza uNkulunkulu nokwazi uKristu kungaphezulu kweingulube, lento le ingaphezulu kokudla. Chapter 8. 1 Corinthians chapter 8 verse number 1. Sanibonani. Nakuya 1 Corinthians chapter 8 verse number 1. U1 uthi maqondana nokuhlatshelwa izithombe. Cala ningizwa ngomoya nganza kwethu. Maqondana nokuhlatshelwa izithombe. Umpostoli Paul lo ekhuluma nebandla laseKorinthi. Maqondana nokuhlatshelwa izithombe, siyazi ukuthi sonke ukwazi kuyakhukhumeza, kepha uthando luyakha. Besathi verse number 2, uma umuntu ethi wazi utho akakazi njengokuba kufanele ukuba azi. Atu verse number 3, kepha uma umuntu ethanda uNkulunkulu yena uyaziwa nguye. Verse number 4, andalana lento serious kakhulu. Ngakho ke maqondana nokudla maqondana nokudla okuhlatshelwa izithombe, siyazi ukuthi yabona this is a mystery lesikhuluma ngayo. Ungayizwa ke ngale ngqondo yakhe sesontweni lento engichaza la, ngoba uma lento engichaza la wafuna ukuyiandalana ngengqondo yesonto ngeke uyizwe. Phuma esontweni
ngena emfihlakalweni bese uyothola imfihlo emfihlakalweni. You will be able to understand lento engiyifunda la. Lento engizama ukuunderstandisa yena ukuthi kunezinto esingakwazi ukuyichaza ngesizathu sokuthi sikhuluma nezingane eneminyaka ekholwa ezazi uJesu okhonzwe ematsheni, ezazi uJesu wamaduku namabhluku, kanti kukhona uJesu ongaphezulu kwezambatho nokudla. So lento engiyifunda la afuna ukuyichaza kakhulu ngoba kunephisanyana enizoyithatha bese niyoyineka kuma-social media nathi uzwana uthe esengathi ngifundi novela kanti ngifundi iBhayibheli. Hamba nami verse number 4. Now imfihlo le emfihlakalweni ifunde ngemfihlo emfihlakalweni. Ngiyanizwa ingane kwethu, phuma engqondweni yakho yenyama so that you will be able to understand imfihlo uPaul ekhuluma ngayo. Verse number 4 sethi ke ngamanye amagama usakhuphula izinga lokuchaza ukuthi nganza kwethu ngizwile lapha eKorinti ukuthi uba ngumsindo kwabantu abadla inyama ehlatshelwe izithombe, niba ngumsindo kakhulu, umsindo omningi ngendaba yenyama yamadlozi. Sethi no, akhe nginambulele elinye section ngalazi ngalento yenyama amadlozi awunalele kepisi. Akhe nginambulele imfihlo ngalento yenyama amadlozi nezithombe okuhlatshelwe izithombe. Ukhuluma imfihlo emfihlakalweni umpostoli Paul. Verse number 4 uthi ngakho ke maqondana nokudla okuhlatshelwe izithombe siyazi. Yabona siyazi this thing is serious kakhulu. Siyazi ukuthi asikho isithombe ezweni nokuthi akekho omunye uNkulunkulu munye kuphela. It's a mystery land. Imfihlo le ukuthi hayi lezi zinto ezikhona ekhonzwayo le Popeye. There is one thing that we know. There is only one God. Imfihlo le emfihlakalweni uthi lokho siyakwazi ubona sanibona lokho siyakwazi ukuthi kahle kahle uma sesifuna ukukhuluma iqiniso siyekingani kwanze lezi inyama na yonke into echazayo akekho umunye uNkulunkulu with capital letter G. Akekho umunye uNkulunkulu, uyedwa uNkulunkulu. Uthi siyakwazi lokho. Verse number 5. Ngokuba noma kukhona okuthiwa woNkulunkulu, small letter G. Ngoba kukhona uNkulunkulu nokuthi kusezulwini nokuba kusemhlabeni, njengokuba bakhona oNkulunkulu abaningi namakhosi amaningi. Verse number 6. Noko kithina kukhona uNkulunkulu munye, uyise okuvela kuye konke, nathi sikhonela yena, nenkosi inye uJesu Kristu okungaye konke, nathi sikhona ngaye. Besathi verse number 7. Kepha lokhu kwazi akukho kubo bonke kodwa bafethu. Yabona le mfihlo le yokuthi there is only one God and one King. Inkosi yodwa, uNkulunkulu yedwa, uNkulunkulu konke kwavela ngaye. Besathi ayi inkosi futhi iyodwa uJesu. Besathi manini ke before ndideka le mfihlo noma lokhu kwazi akwambulewe kubo bonke abantu. That's why kuba nomsindo bathi uJesu uyalingana noShembe. That's why bathi uJesu uyalingana noMuhammad. That's why uJesu bathi omunye wabaprofeti. That's why bathi okwenzela ukuthi nakuJesu kwenzeke. Uthi umpostoli Paul kahle kahle masifuna ukukhuluma ezingeni lokukhuluma imfihlo emfihlakalweni, there's only one God and one King. Kodwa athi hayi baganza kwethu singabablame abangaku-understand lokhu kwazi, that knowledge ayikho kubo bonke abantu. Uverse 7 uthi kepha ukwazi kepha lokhu kwazi akukho kubo bonke. Bese athi kodwa abanye lokhu bakujwayele izithombe kuze manje bekudla njengokuhlatshela izithombe nonembeza wabo obuthakathaka uyabangcolisa. Yabona ke kukhona abanye okukholweni lento ngifuna ukuyichaza ngoba soba nenkinga. Asekuverse number 8 kunezinto engafuna ukuyikhuluma lapho. Asekuverse number 8 kepha ukudla andalana lokho. Yabona le distinct imfihlo le, yabona lesikhuluma ngayo la imfihlo uPostoli Paul ekhuluma ngayo. I wonder abantwana bakaNkulunkulu amavesi afana nalabo bakhe bawafunda bawaqonda yini. Bese actually akhe ngintshela iqiniso kusompostoli Paul mase sifuna ukuyeka ingane ukwazi sikhuluma indaba zokudla. Uverse number 8 uthi kepha ukudla akusondezi. Sanibonani bafowethu. Kepha ukudla akusondezi kuNkulunkulu. Ayikho into ongayidla emhlabeni. Kusho uPaul bafowethu mase sikhuluma ifact. Sikhuluma ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu seke ingane kwayo. Siphume engulube nokonogwaja no fish.
ayikho into ongayidla engakwenza usondele kuNkulunkulu okuthiwa njengoba ekhonza kanje ukhonza ngoba udla ubhatata mawake wedla ubhatata uNkulunkulu uyasondela kuthi umpostoli Paul actually masifuna ukukhuluma iqiniso ayikho into othi mawuyidlile kuthiwa iyakusondeza enkosini bese akupheleli lapho uverse 8 ne athi kepha ukudla kusondeza kuNkulunkulu ngokuba noma singadli asilahlekelwa lutho noma sidla sizingalutho. Hey bafethu nibabuza nalabo online ukuthi lama verse afana nalawa bayawazi yini. Now this is a mystery. This is a mystery. Udwe nganza kwethu isizathu sometimes okay asiqhubekeni uchaza lento le. Verse number 9 athi qaphelani kodwa funa leli lungelo lenu libe isikhubekiso kwababuthakathaka. Uyabona ukuthi babantwana bakaNkulunkulu abakhulile abakhule spiritually okwazini uKristu they understand. Angalisho kunabagama ngifuna ukuwagwema la ngamabomu nje ngiwagwemisa ngamabomu ngoba vela sikhuluma ngabantu ababuthakathaka abayothi mabephuma la bachaza izinto ngendlela ngachazeki ngayo manini nganza kwethu ake sixoxeni lento le. Uyabona ke umpostoli Paul ku verse number 9 uthi kodwa ke ukwazi naleli lungelo lokwazi ukuthi actually ayikho into chapter 8 1 Corinthians chapter 8 sifuna verse number 9 manje uthi lolu lwazi lokwazi ukuthi ayikho into engayidla mina ngathi engcolisile futhi ayikho into engathi angiyidlanga kuthiwa ngeke ngimbone uNkulunkulu. Uthi nokuba siyahla noma sidla ayikho into ongayidla ekusondeza ayikho into ongathi uyayidla ibe kususe ezulwini. It's a mystery. Ake sixoxe into efanele zwazi ukuyifisa ngathi ungaxoxa nabantu kuhlelwe phansi singaphuthuma indawo kuxoxe nje. Now if kwakuNkulunkulu ku Old Testament owathi ingulube nanzonke lezi zinto zingadliwa bese buye ekhuluma ngoPaul athi hayi ayikho into umuntu mayingayidla imhlukanisa noNkulunkulu. Mase khatha lesi story umpostoli Paul evala indaba zama debate ukuphikisana nabantu abayingane nababuthakathaka unembeza wabo ubuthakathaka wathi ukuze ningasoloko nibangisana umsindo ngalento le manifike ebhusha nyothenga inyama makudayiswa esilaheni thengani nidle ngoba vela ayikho into engathi masidlile isuse kuNkulunkulu noma masidlile isondeza kuNkulunkulu. Ngicela nilekelele thina asashumayele likhona ukuthenjwa thina. This is a mystery. Kubiza kuphela umuntu omatured enough to understand ukuthi uNkulunkulu okhonzwa yithi uyakwazi ukukuzwa noma iduku lingekho uyakuzwa ungaguqi ungaphezulu kweduku ungaphezulu kwebhluku nesikete eside lo uNkulunkulu asimkhonzayo ungaphezulu kokubuka izambatho akusena uNkulunkulu olindele asimlindele ezembathweni kuphela uyakwazi ukuthi uthandaza unqune ebusuku uthandaza ekuzwa iduku lingekho kuwe uyakwazi ukuthi uthandaza useyimene 8 ungaphezulu kokuthi akulindele uNkulunkulu ufaka iduku athi muzwa qala efaka iduku khana ngizomuzwa ekhuluma nami kungaphezulu kwalokho kodwa kwababuthakathaka nababuthuntu ekuzweni nasekuboneni kunezinto engama guideline ngenhloso yokulekelela bona kodwa there is a mystery indaba yokukholwa. Akusiyana wonke umuntu onga-understand ukuthi actually let us not debate indaba yamajini namabhluku namalokwe namaduku uNkulunkulu ungaphezulu kwalokho. Uthi umpostoli Paul lolu lwazi awunalela kepisi lokho kwazi yabona lento isinikeza isithombe ukuthi thina esiyibiza njengabantwana bakaNkulunkulu abathi bamatured enough ngaba ngoba uNkulunkulu ngaphezulu kweduku ngeke ayeke izono zakhe abukana namaduku. God is above iduku.
uNkulunkulu ungaphezulu kwebhlukwe. uNkulunkulu yamazi umuntu ebhulukile emfice efaka amabhlukwe ekwazi ukukhuluma naye. Ngikhuluma uNkulunkulu la, hayi wesonto lakho. uNkulunkulu ungaphezulu kwesambatho sesonto esinephambana namajuba, ungaphezulu kwalokho. uNkulunkulu ungaphezulu kwegender la khona wesifazane wesilisa, but this thing ama-guideline ukulekelela abantu ebuthakathakeni nasemncane nasebuthuntwini bengqondo nonembeza wabo, but this thing is beyond leyo nto leyo ukuthi singadibhetha ngey'keti apha thina kuze kube namhlanje. Ukuba sikhulile, Apostle Paul uthi actual bafetha ke ngentshela iqiniso, inyama ayikho into engathi siyayidla actually bese sikhipha kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngaphezulu kwalokho. Now uma uMpostoli Paul ekhuluma ngematurity ukuthi size sifinyelele ebudodeni noma sifikelele ebukhulwini obukhulu bokwazini uKristu, wayengakhuluma ukuthi size sikwazi ukuhlukana namabhluku neziketi, sifaka amjiva, sifaka wekhuluma ukuthi uKristu abunjwe, ufinyelele udiscover the full purpose of God. uKristu abunjwe phakathi kwakho njengoba lithi iBhayibheli, njengoba nami amukela uKristu ngibani nikuye nakhiwe nixelile ekwazini uKristu. Uma uKristu wakho wabunjwa phakathi kwakho, uzwakala noma ukhuluma, uzwakala noma ufakaza, uzwakala noma ugqoka, ngoba uKristu ubunjiwe wambulwe. uKristu umazi ezingeni lokudlula elevel yenyama, ungamkali ngenyama. Ukukhula enkosini. Now ke uma sesikhuluma ngokukhula ke enkosini sichaza ukuthi if sithi siyamazi uKristu, ngeke sibe sibanga ama debate ngenyama, ngeke sibe sibanga ama debate ngamaduku, because abekho abantwana bakaNkulunkulu abazana noKristu abafuna uKristu abeselo babanga umsindo ngezambatho, ngoba kunezinto eziserious kakhulu abantwana bakaNkulunkulu kumele uKristu sifuzele. Lithi iBhayibheli hambani nikuye nigxilile nakhiwe, hambani nikuye, hambani nibheke kuye ngumqalisi nomphelelisi bokholo lwenu. So if we fix our eyes unto him, it means automatically ureflecta kithi, sithatha icharacter yakhe, sithatha ubuyena. uKristu abunjwe phakathi kwakhe, sikhuluma njengaye. Ngeke size sifike lapho sisanakana nezingulube. We are leading people who are not spiritual matured. Immaturity ila elimini no rondo rama acha banana anana abaka uKristu akabunjwa phakathi kwabo, to understand ukuthi ukukhonza inkosi kungaphezulu kwenyama. Usathi kodwa uPaul ku chapter verse number 9 uthi lokhu kwazi noma lelo longelo lokwazi lokho noba qaphela untaba kayikhonjwa, laba basonto emasontweni amabhluku namalokwe neziketi, laba ba more focus ezintweni zika physical, ezif like lezi zinto zika physical izona ezikwenza ungamboni uNkulunkulu. Uthi uma kwenzekile ke nabantu abanjalo ababuthakathaka futhi ababutuntu, ilungelo lenu ningalisebenzisi, ngoba once nasebenzisa lelo lungelo khona uyolimala. Ukulimala kwaleyo muntu sekuyisono kini elungeleni lwenu. Ziningi izinto esingayikhulumi nezinto esingazenzi, hayi ngoba singathina siyazi ukuthi u1 no2 no3 no4 kusona isono, kodwa siziyekisa ngoba siholwa sihamba nabazalwane ababuthuntu futhi ababuthakathaka, unembeza wabo, unaka amabhluku neziketi, unaka ukurelaxa namakhathi, unaka yonke lento. Sithi for the fact ukuthi bazolimala nala kuma social media platform kukhona izinto esingazenzi, sifuna ukuvela ngoba siyazi ukukhona ababuthakathaka bathi uzwana samuswa, ngoba babuthakathaka vele siyaligodla ilungelo lethu, siligodlisa ngoba kukhona nina, kodwa siyazi ukuthi lento le angeke sifake futhi iskip, kodwa siyakugodla sikugodlisa ukuthi siyabazi labona amasonto bazolimala, bazokhanda ama screenshot uthi umbonile nuzwana. We are not emphasizing la ukuthi abantu ababeyizwe, but sizama ukuchazela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi the more sifocusa ezintweni zenyama, the more uKristu singamtholi. Kanti uma safocusa kuye ekwazini yena nokwambulwa kwakhe kithi, the rest kuyalandela.
ngoba ukwazi uKristu kunjengokulayitha i-microwave. Uma ulayitha i-microwave futhi meza ukudla amaphela akekho owatshela ukuthi phuma wena ungaphuma wena phuma ayizwela wona amaphela ukuthi actually I'm not welcome here. But the more sifocusa ey'ntweni ey'phathekayo sinakane nezinto zokuthi ukuthi ungakwenza ukuthi no akwenzeki kwazini yena. That's why sinabantu abanakane nama-developship ngoba uKristu asikafinyelele kwazini yena. Uthi umpostoli Paul ngifuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. Kuneqiniso ngeke silikhulume la ngesizathu ukukhona wena esingakutshela lo ukuthi uyakwazi ukuthi nokuthi akusona isono, uyakwazi nokuthi ukuthi akusona isono, kodwa siyazi ukuthi sinabantu ababuthundu. You will realize right now ukuthi izinto eziningi ezikhandwe njengama-doctrine ebandleni okuthiwa yisona kusona isono zakhandwa befundisi beni ngoba kwabona vele babuthaka. Hamba niyobatshela naba-online ukuthi actually ndaba zokudla nongakudla bafowethu mani likhona iBhayibheli ithi ayikho into engathiwa siyayidla isuthu enkosini naleyo ngulube ayikho. Lokho kuchaza ukuthi ngoba siphila nabantu ababuthaka simindene nokuthi sigqoke kanjani ngoba bazolimala lamasebenzi ilungelo lethu lokuphila enkosini. Ngeke ngiyichaza lesi zinto nibuthaka ngempela vela ngeke nize ngizwe. Ngifuna ukuze ngiyichaze ngoba kunezinto mina engakuchazela zona eziningi eziyilungelo lokukholwa ezweni likaNkulunkulu ongasona isono. Kodwa ngeke sikhulume ngoba nohamba nathi nezwa ngathi ngoba vele anikafinyelele ebudodeni obupheleleyo ekwazini uKristu. Angifundela nali verse Hebrew chapter 5. What am I? Hebrew chapter 5 verse number 11. My Hebrew 5 Kona siyabonga. Hebrew chapter 5 verse 11. And for the fact ukuthi abantu abafuna ukukhula solo kusibuza kurongo ngani ukuthi kurongo ngani ukuthi kurongo ngani ebafethu mina ngadasa nganquma enhlizweni yami. Awu nawo leli kepisi bafethu namhlanje ngiyanqokisa ikepisi mina ngilithe ngaquma enhlizweni yami ukuthi angeke ngiyidebate lemsindo egcwele la. What is your take about women in the pulpit? What is your take about people who are eating pork? What is your take? Nonsense, izinto zamadimoni nisifocusise enyameni kunokuthi sazi inkosi. Kubunjwa izwe. Apostle Paul ku chapter 12, 1 Corinthians chapter 12 uthi ningalilingisi lelizwe emkhubeni yalo kodwa ingqondo le ayiguqulwe. Mayiguqulwe ingqondo le iyokwazi ukuhlosisa kwintando kaNkulunkulu. We don't know the will of God. Ngeke siyazi. Awukephi simadoda ngiyabonga. Ngeke siyazi intando kaNkulunkulu because what we know izinto zenyama. Futhi siyabonga ama gift izinto zenyama esikwazi. That's why uKristu akaze ambulwe kithi. Focusana ngomsindo. What is your take? What is your take? What is your take? Angithi nangomunye women preachers are still not allowed do. Siyabonga mfowethu. Kodwa ke phela nawe ukhuluma levelini yakho. Asikuyeke uqinisile asikuyeke. Sikaze sidebate le women preachers and the stuff. Sikhuluma imfihlakalweni. Sikhuluma imfihlakalweni. There's some of the things ngeze sikhuluma. Some of the things that we don't need to debate. Kunento engiyikhulumile la. Ngolesibili. Ngizakuphinda sayiphinda namhlanje. Ngisazwakala network yethu bafethu right. Network yethu right. Okay. Ake ngiphinda lento ngeke ngayikhuluma ngolosibili. eBhayibhelini awakho isifundiso phezukwa verse lodwa olithola entante emoyeni. Awukwazi ukukhanda idoctrine. Awutholi verse lithi ningazidli intete bese leyo nto leyo iba isifundiso. I think one day we need to talk about idoctrine ukuthi isifundiso yini isifundiso iziphi izinto ezafundiswa
ezisifundisa ukuthi yezani 1 or 2 u3 no 4 5 no 6 asibuyeke ndoko chapter 5 verse number 11 wavela masizonakana 8 ngeke siqhubeka 1 Corinthians chapter 5 umzoruma Hebrews not 1 Corinthians sorry Hebrew chapter 5 verse number 11 la umpost okay asingayeke ngakhe ngayichaza athi umbhalo ncwadi Hebrew kuthiwa yabhalwa uPaul kwavuka enkulu idebate ukuthi wathi uPaul uqeda ukwenzana ngathi asikuyekeke nathi singaze simchaza ukuthi ubani wabhala kumele sichaze ukuthi why sithi uyena wathi ngoba bafowethu liyashona ilanga kusaphikisana ngama-homiletics kusaphikisana ngaseHebrew nesiGreek liyoshona ilanga uKristu akakazi baze bamthola abamazi nalobuntu amamkhonzayo kubhisu ngena la kuma-social media platform they will explain the different laws kokunemithetho ayisisizi ngalutho nangu uJesu njengalokhu uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana kaNkulunkulu imele ukuphakanyiswa kule ngena kuma-social media platform sikhethe side kungcono ugqoka into engaka ukuthi ungagqoka into eshona le mawuthanda umyeni wakho menzela ukuthi liyoshona ilanga la umpostoli okay lo ubhala incwadi yamaHebheru ubachazela ngompriest ukuthi kwakukhona umpriest ku-Old Testament uthi by the way umpriest wayekhethwa uNkulunkulu njengaloko noMoses no-Aaron wakhethwa uNkulunkulu besathi kodwa thina sinompriest omkhulu echaza uJesu bese kuverse number ekhuluma lemfihlo ukuthi wayehla weze emhlabeni waba uNkulunkulu waba yisono ukuze nabe ngoqala kwensindiso and all this kind of things besathi kuverse number 11 la umpostoli Paul umbhalo wamaHebheru bejule kakhulu ekhuluma imfihlo ebuNkulunkulweni bukaNkulunkulu echaza ubuNkulunkulu kodwa mefika kuverse number 11 wase eyibamba kunezinto esithi masiyikhulumela kuma-social media platform sithule kunomsindo wakho wavuka ngelinye ilanga la ethi amazwi akhe akhunywa uBishop uyikhale ethi actually uJesu akafanga waba nomsindo omkhulu ngoba ngayiphendula la video ngathi mina uBishop ukhuluma into right kodwa uyikhulume einganini funa ubisi ngoba mawuthuka ufuna ukubaphakamisa abantwana batshela imistry badlule engqondweni yeinganikwane balezi inganikwane echazwayo mawufuna ukubayisa ebuNkulunkulweni bukaNkulunkulu basukuma bama ngenyawo futhi mina ngathi Nkosi siyolala emathuneni soloko sishuma ezingane udu uKristu angakaze azambulwe kubo uverse number 11 uthi sekukuningi esingakusho ngalokho okulukhuni ukucacisela lokhu seningabantwana ekuzweni yabona kunezinto esingathi masucha yabona mina kunento mangathi ngiyikhuluma manje ebusuku la ungaphuma abantu la bathi uzwana bengithi siyamthanda uzwana uyabheda uyazi utheni uzwana uthe umpostoli Paul umbhalo wamaHebheru wawogwema la wamazi uthi yazi bafethu kunezinto engaba sintshela zona problem enayo ukuthi kuselikhuni ekuzweni umuntu asintshela imistry imfihlakalweni ngeke nisizwe so ke for the fact ukuthi angeke nisizwe ukungcono usuyeke nje ngoba thina sikhulisa abantu ababala iminyaka kodwa bayingane enkosini just imagine umpostoli Paul umekhuluma nabazalwane ethi kunemfihla ngabasintshela yona kodwa the problem ukuthi niyingane angeke nikuzwe noma wathiwa siyachaza kungcono ukudlala ezingane kwa that's why sinabantwana bakaNkulunkulu abajajuliswa amatshe kaDavida abajajuliswa umphongolo wesivumelwano abajajuliswa abantu abathi dabulana ulwandle bajajuliswa yingane kwa they don't need the solid food abafuna ukudla okuqinile basathanda lezi ingane kwanidabulisa Maria elwandle libovu Moses athi ingane kwanzenduku kuchazwe badabulisa lezi ingane kwane niqhobela izandla ngoba abantu abafuni ukufinyelela ebudodeni bokwazi uKristu abunjwe phakathi kwabo basabusiswa nje elwandle bomvu uphethene esandleni uphethe induku ileyo nto leyo abantu abayijabulela baqhwaba izandla wabona bahamba kulama movement baqhwala bonalela nje ukuthi ngizothi mina dabula namhlanje bajajuliswa leso ingane kwabo boza bonala emathuneni uKristu angambuliwe kubo
Apostle ulompa loma eBheru uthi kulukhuni man. Kulukhuni kulezi zinto singangichazela zona. Ni right insayidele lengane ukwane enkhuthuzwa ngazo. Nise right kakhulu. Nise right masakhola ukuthi umuntu onamandla umfundisi. Ngeke sinitshele ukuthi the same power umfundisi wakanayo nawo nayo. Lithi iBhayibheli ezibonakala sizobalandela abakholwayo ngegama lika Jesu bokhipha amadimoni. Akushiwo ukuthi abafundisi bokhipha amadimoni, abakholwayo egameni lika Jesu bokhipha amadimoni, bophuza ukubulalayo ngeke ukubenze lutho. Ene awulifuni lelo lungeke, awufisi ufinyelele ebudodeni bokwazi ukuthi you have got ithuba noma iprivilege umfundisi wakana unalo nawe. That's why sukuye unjalo, that's why mophethwe ekhanda uzovusa umfundisi azothandaza. That's why kuze kuba namhla usakhuthuzwa ngokuthi umfundisi okhuluma isibusiso phezulu kwempilo yakho kumele imali sokuyeka ukubeka kulezi ingane kwazi uyolala emathuneni because afuna ukukhule kwazini uKristu. That's why babona babusiswa le ngane kwana egcela kuma social media platform. Bafethu ake sikhulumeni uverse number ake suphinde uverse number 12 ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi. Yabona umpostoli Paulo uthi actually by this time masibala iminyaka esenisindiswe ngayo kuze kube namhlanje actually nangabe seniyafundisa. Kodwa ngeke phela nifundiswe ngoba wena uze wakholwa ukuthi ipulpit kaMan of God now uzukholwa ukuthi kunendawo engcwele kuze kube namhlanje. Kuze kube namhlanje uyakukholwa lokho ukuthi there is only one man who has an authority from above. Usakholwa kuze kube namhlanje ukuthi sino Moses wesikhathi. Asinayo Moses wesikhathi. So ngoba uyakukholwa lezi ingane kwani khubeka ukholwa kuzona. Asinayo Moses wesikhathi. We are all equal because we are the disciple of Christ in the body of Christ. Ngoba lasi sithe ekhandwa abantu abangafuna bayingane babala iminyaka bayabalisa makufuka umuntu uNkulunkulu afuna ukumsebenzisa afuna ukukhula enkosini bazomshaba amlalisa phansi. Uyazi ukuthi leli bandla saliqalaphi? Uyazi leli bandla saliqala kuphi? Saliqala sibathatha yimi nobaba sehla senyuka akuzofika umuntu lephapha la bafuna ukukhubeka baba ile mkhovu baza bolala emathuneni uKristu angambuliwe kubo. Hayi bafethu abazilutho basilandela imlando ngemasonto. Ngekho umntwana kaNkulunkulu obala iminyaka esindisiwe usabusiswa umuntu okaze engane kwani phambili. Ngeke. We need a solid foot. Sifuna ukwazi uJesu. Who was Christ? What it was the purpose ekufikeni kwakhe. Kwenzakalani ngoJesu mhla izenza umuntu. We want to know the mystery of God. Angasitsheli ngamazambane namabhatata ensango kwasho kwacima singaphezulu sesendlule kulezi ingane kwa umuntu ephila kuzona. Uthi umpostoli Paulo kahle kube sikhuluma iqiniso nina by this time. Ngaba niyafuna la kukhulunywa ngabapostoli kukhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu. Nganza kwathi hambani yolalela abazalwana abatshathi ngasinto ngo1970 ngasinto ngo19 bani umlalele ukhuluma irase engavuthiwe because abakaza bamfuna uJesu. It's not enough kuyesontweni. It's not enough. Every one of us must discover his purpose. Sonke siphelela akekho umuntu ophelekezele olize emhlabeni ngoba ephelekezela uzwana akekho ophelekezela I'm doing my assignment. Nawe una assignment yakho. Yazi uKristu akabunjwe ukuze kuvele ubuyene kuwe. Yakho thumele ukuzophelekezela omunye la. No one akekho. I don't care whether ucabanga ukuthi wena akekho umuntu othunyelwe ukuthi vele uKristu akaze wamvuma akaze wamfuna. Abuntu ufinyelele ebudodeni bokumazi uKristu. Ila khona uthi ngifuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. Athi ngohlebele bangeke abefundisi bakhe. We are all equal in the body of Christ. Umsebenzi wabefundisa abapostoli abelusi bonke laba bantu ukukhanda wena ufinyelele ukwazini uKristu ngcono hayi ukwazini abefundisi. Ukufinyelela kwazini uKristu ngoba uKristu okuyisa kuNkulunkulu. Uthi umpostoli Paulo nginiyendisela uKristu niyintombi. Yabo? So ke umsebenzi kaPaulo noma umsebenzi kabapostoli ukunikhanda ukunenza anichazela the full purpose of the gospel and leso sizathu sikwenza ukuthi nawe mawuya kuye uyidiscover ukuthi ngubani
in this kingdom. Ngakho umuntu othunyelwe ukuzokhandela abantu imali kuthi abanye bayasebenzana, ayikho into enjalo. Sifundeni iBhayibheli. Kodwa ke kuyabonakala ukuthi soza siqhubeka siyingane sizosiyolala emathuneni. Yabona mina one of the things engenza ukuthi ngingahambi kulezi inkonzo engicwala kuzona, angikwazi ukulalela ingane kwami. Angikwazi ukulalela ingane kwami. Siyabonga abafethu amagift. Angikwazi ukulalela ingane kwami. Angikwazi nje. Ngispend isikhathi ngihlele phansi lalela ingane kwami. Angikwazi wenza lento. Akwazi ungichazela ngodagona nomphongola. Sasandlule emphongolweni. Nangu uJesu. Sendlulile emphongolweni nezimfana. Usendlulile nangu uJesu. Ambula uJesu lenge emthini ohlaza. Ufuna ukwazi uJesu. Yena yedwa. Sendlulile. Ukhanda ingane kwani? Abantu basindiswe ngengane kwani kuze kube namhlanje. Isonto mabe sonto kuyokhanda itori. Awu ngeke mfuthu lapha. Asifinyelelene ebudodeni bokwazi uKristu. Umuntu usekhulile uya understand nezinto eziyingane kwani nje. Kunezinto ezithi mayikhulunywa okhandwe ingane. La masikhulume ngomngane asikhulume ngeminyaka la. Lento le iyona ezoku-understandisa nina odokotela nothisha nabameli nani ukuthi uma uza in this kingdom awuyi ngokwelevel yemfundo yakhe sesikolweni ayisebenzi la. Udokotela le mawulawo ingane sit down. Sukufide wingala. Wena unesitifiketi solwazi samathambo la esibhedlela la wingane elihlaza cwe hlala phansi sukufide. Uyodala inkulu traffic. Zonke le ngane kwene khulumayo ngizwa into yile into into izwayo. Yabona ukuthi akukakhuleki la khona uunderstand uMongcwele uthi kimi ngeke uligcwalisa lelo gama ngoba awumazi kwa leyo Mongcwele. Abanye abathi uMongcwele silwane esithile abalazi nephimbo likathi baneminyaka engathi manje lapha ekwazini uKristu nokwambula kukaKristu ngathi kubantu abathile abayakhona lutho. That's why kuze kube namhlanje niwasha amapenti yo woman of God, niwasha ama-under o men of God, nibenzisa jonke lezi zinto bamposhisa isikhathuni ngoba kwathiwa niyothatha ugcobo. Alukho ugcobo oluthathayo, funa inkosi, funa uJesu, funa yena namandla ukuvuka kwakhe. Yeka lezi ingane kwana nifuna ngoba anifuni ukukhule kwazini uJesu. But the enough time you spend ekufuneni inkosi is democracy ambule kuwena. Lesi ngani kwanamba nekhandela ukuthatha ugcobo, hamba uchothoza emveni kwabo ube isithutha sabo nje uthatha ugcobo. Angeke usumthola uKristu. Ufunwa yilabo abamfunayo. Ngeke uchothoza wehla wenyu. Umsebenzi wethu nabanye emzimbeni kaKristu ukukhanda wena usu-understand the purpose of God ngawe so that you'll be able to discover yourself ukuthi ubani in this kingdom. Akekho umuntu olozophelekeza omunye. Ngeke size sifike kuleyo ngxenye masisandakana namabhluku nezingulube, sisandakana nabesifazane in the pulpit, sisandakana nezicathulo nama high heel, sisandaka amanzi osolwandle. Ngeke umshumele uJesu. Ngaka masebhizi ngalemsindo ekhona la ukuthi TikTok sebhizi lamasontweni ukuthi ubani onichazela indaba engulube kuleti kakhulu kwenza lama debate. That's why mina nganquma enhlizweni nami ukuthi lama debate angenza ngwakhanda. Futhi angenza ngwakhanda. Mangibona ukuthi ufuna uqala ama debate ngiyablock. Kuleti kakhulu for ama debate. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Makwenzekile ungenela ungakholwa siyathemba ungenela ukuzofunda musukuphithizela hlala phansi. Asikho la kuzopruvela namaphoni kulethi sifuna ukwazi uJesu yena yedwa namandla okuvuka kwakhe. Kodwa ke kuze kube namhlanje sinabantwana bakaNkulunkulu saphikisana ama-pulpit bathi sifazane e-pulpit. God can use anyone. uNkulunkulu angasebenzisa ngoba noma nini. If ukwazi lokho ukuthi God can use anyone. Ngeke kuba ngumsindi abazama e-pulpit la manikhuluma ngama-pulpit nikhuluma ngamasonto wena ama-synagogue God can use anyone. Mefuna ukumsebenzisa wakhe wasebenzisa osifazane ukuthi hamba utshela lamagwala ayifihle lapha endlini lapha watshela ukuthi asiyohlangana eGalile bangekho amadoda. God can use anyone. Wakhe wasebenzisa amatshe wasebenzisa imithi wasebenzisa ingane. God can use anyone if you understand ukuthi uNkulunkulu usebenzisa someone who's available without gender and whatsoever ungayicabanga. Ngeke sifika kulelo zinga masakhuluma lezi ingane kwanza ukuthi ngwakwaZulu mina ngokuphethwa kwaZulu ungaqhalanisa ivangeli nento yakwaZulu hlukene.
Fundeni iBhayibheli. Ngeke sifike kumazini uJesu. Uma understand ukuthi if amadoda angekho available, God can use anyone who is available. God can do that. So if God can do that, let's keep quiet about inganekwane zakwaZulu. Ukuthi mina kwaZulu abantu esifazana bami phambi kwethu uma besesikhathini. Lento evangeli ngaphezulu kwesikhathi. Ayihlangana nendaba ukuthi wena ucabanga ukuthi wenziwa kanjani izweni langa ke. Akukho ngakini la kusembusweni. La kusembusweni kaNkulunkulu ngaphezulu kwezwe lakini. Sazi noma base report yena ontaba kayikhonjwa, hey bafethu. Sebase report obanibandla. Hayi. Sokuluma thina zindaba zesebhizi simela sithatha ihlangothi. Besathi uverse number 12. Uthi ngokuba noma benifanele ukufundisa ukuba nibe ngabefundisi uma kuya ngesikhathi. Nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo bafethu. Hayi bazali bami. Uthi uPaul Paul iqiniso lithi sekurati bafethu siyabonga. Uthi masifuna ukukhuluma iqiniso lithi by this time ngaba yinina enifundisayo. Kodwa kusobala kuyacaca ukuthi kwanina yinina enisafunda ukufundiswa ama basics okukholwa. Ukuthi umuntu umvuma kanjani uJesu. Emveni kwalokho umuntu ubhajatiswa kanjani. Nisafuna ukuchazela ngombhabhatisi ukuthi is biblical or is not biblical. Nisafuna ukuchazela ukuthi how to confess, how ngimukela kanjani. Sisafuna kubuyela emuva, sisachazela abantu abasindiswa ngo1950. Hayi bafethu hayi. Uthi kahle kahle ngayinina enifundisayo kodwa senginotisile kusho uPaul ukuthi kwanina nje nisafuna ukufundiswa ezinto ezingama basics ngokukholwa. Sisafuna ukuqala phansi umsindo ekhona namhlanje. Sisafuna ukuchazela abantu abasindiswa ngo1950 abathi bahambe nobhengu nochiliza nobanibani ukuthi lento uyishoya kusikho. Sisafuna ukuchazela abantu abasindiswa ngo1970 ukuthi akuvunywa izono kini ngoba nina sena uNkulunkulu abane sachaza ama basics okukholwa. Uthi kahle kahle ngaba nina niyafundisa kodwa kusobala kwanina nje sadinga ukufundiswa. The reason why kunjalo is because abantu abatshelwanga ngoKristu akambuliwe uKristu batshelwa ngamasonto nezwe la kubo bakhuluma inganekwane ngashawa izandla. Sinamayang layo namhlanje anibusisa ngezambulo kubanga umsindo abantu bekunokuthi bahlaliswe phansi bakhuliswe kwazini uKristu ambulwa bunjwe uJesu phakathi. Masikhuluma nge-spiritual maturity asikhuluma ngamavesi, asikhuluma ngokuthi uyasazi isiGreek nesiHebheru, sichaza ukuthi uyayazi uKristu ambulu ufinyelele yini ebudodeni bokumazi ambulu uKristu ngokuphelele kuwe. Kunezinto esizigwemayo. Angithi laba abantu bangakhulile kumazini uJesu kuze kube namhlanje mabazoshada kumele boqala emission. The reason why boqala emission because asibathembi ukuthi laba bazolalana. Vele uKristu abakaze bamthola basaba befundisa unosaba inkosi. That's why sithi bahambe ngapha kuze bagcina bangalalananga. Uma bedlule emission ngesizathu sabukulanana asinaba abazalwane. Abakhule ngokwanele ukuthi we are not doing this, we don't need anyone to protect us because labantu abathu abadlule emission baneminyaka bakhona kodwa sisabasabela ukuthi bazolalana. Hawu yake bakamthola uJesu. Ngeke uKristu akakabunjwa abamazi uKristu ngeke siprotect abantu abathi basindiswa ngale minyaka bafuna ungena emshadweni ma sithi wozani nizoxoxa nihlale mani edrop khona niphelekazelayo kanti uKristu awungeke bafethu ngeke sisaprotecta nani ukuthi nizolalana awukahle nini. So namanje sisanibamba ngalezi ingane kwani sisanibamba ngalo ngoba sisanibamba ngalendlela ukuthi wozani zokhuluma nathi uze emission uzokhuluma kuze kube namhlanje kanti siyogcina nini la sifika khona sazi ukuthi sikugqishile ivangeli simambulile uKristu phakathi kwakho hamba uyophilela inkosi
sigayide wena uNkulunkulu uyakubona. God is everywhere. That's nabazalwane abafaka amaduku ngamasonto because batshela ukuthi uNkulunkulu usesontweni baze bafundisa ukuthi God is everywhere. Ukhona endlini yakho, ukhona etoilet, ukhona emotweni, ukhona emsebenzini. Ayisebenzi lokufaka iduku ngesonto, ayisebenzi ukufaka imoya yothandaza. Mawungathandaza akekho yini uNkulunkulu. Mawusemotweni iginqika imoto, mawusemotweni mongcwele khuluma ukuthi thandaza, uzotshela mongcwele linde sewufaka iduku. Lezi izinto siyayikhuluma lezi ngoba phela sikhuluma kwabangakhulile ukwenzela ukuthi leli lungelo singalisebenzisi ukulimaza abanye ababuthakathaka. Ngeke silisebenzisa leli lungelo, but sizama ukuchaza lento ukukhula enkosini, ukwazi uKristu ukhula enkosini. Masinabantu abasha, sinentombi nezinsizwa ayifinyelela, ayikhuliswa ngalendlela ukuthi makuthiwa kufika insizwa ithi ifuna umfazi, sithi nang akhomba athi nangu sisihamba uyokhuluma naye, ayikhulumele mathi ukhona hambe ohlala phansi bekhuluma. Sibathemba uJesu, abathemba ngokwanele ukuthi they will keep ukwethembeka ngoba vela benzeli thina singekho thina. Sibayenza ba-understand ukuthi noma yini eniyenzayo kuloshade nibheke kuwona nizenzela nina nenzeli thina. Abazi ngcono ngoJesu nezinto abangazenza manje zoba affecta in future rather than ukuhloniphana bahloniphe thina kanti le mshado into engeke bafethu ngeke man ngeke siphila kanje koze kube nini. So we'll protect abantu abadala babala iminyaka kube nini. Si protect abantu abasindiswa izolo, si protect abantu abasindiswa ngo-1970 kuze kube namhlanje. Hayi. Asimthemba ubrother no sister abasindiswa uma bagebele imoto banikezana ilift. Wasingabathembi bazi uJesu. Abasabi inkosi, basaba amasonto nabefundisi babo. Laba mawufuna ukuyibona lento ekhuluma ngayo ukuthi into engekho. La maduku ngaphansi kwamaduku khona ama extension balukile ngaphansi kwamaduku. Bese ungibuza ukuthi lemluku bonakala nini? It's because mabe part neviki bayawaveza lama wave kodwa ngesonto bafaka amaduku. Lezi imfundiso zamadimoni. Because ingqondo yakho ukuthi uNkulunkulu ekuzakhe. uNkulunkulu akahlali kulezi zakhe ekhandwe ngezandla ngoba ingqondo once yakutshela ukuthi uNkulunkulu usesontweni unenkinga. God is everywhere. So lo uNkulunkulu akomfakele iduku manje ngesonto kodwa part eviki ufaka ngama wave, ufaka yonke ufaka udaka kodwa ngesonto uba ingcwele. Wena umfarisi. Lento yenziwa abantu abangakhuli ekufinyeleleni kwazini uKristu. Ukwazi ukuthi uNkulunkulu umoya. Ukhona njengoba sikhuluma la kuma social media platform. Ukhona masilele, ukhona emsebenzini. So ke angikugqoki ukukholwa. Akusona uniform yangesonto. Angikwenzi mangiyothandaza. It's a lifestyle. Kunjengokuphefumula. Phefumula ngilele, phefumula ngikhuluma, phefumula. God is everywhere. Ngisukufarisa. Musukuyigqoka lento okukholwa igqoko impilo. It's a lifestyle. Ngabe indlela yokukhuluma mawukhuluma kunabantu abaze bashintsha ukukhuluma ehlikihla izandla hlanganisa amadolo kuba ngathi ukukholwa ukuhlikihla amadolo nokukhuluma ngephimbo elicane. Ngabafarisi nini? Abafarisi. Asikwazi kuze kube namhlanje sihola abantwana bakaNkulunkulu abasabehave kanje. Cha Nkosi yami. Cha Nkosi yami mama. Cha bengithi ngizobona ubaba. Cha angeke bazalwane. Khuluma ngephimbo lwakho. Musushintsha amathoni. Kuba ngathi mawushintsha ithoni mongcwele uyasebenza. Yakunishintsha amathoni. Musukhuluma ngesoprano, khuluma ngealto, khuluma into yodwa. Mawukhuluma ngebass udu, mawukhuluma ngealto. Yake lento musungu act into ukukholwa. The reason why we keep on doing this, uKristu akakabunjwa kithi asikafinyelele ebudodeni bokwazi uKristu. Khuluma ngephimbo lakho. Abanye ngabaphika nje monga babona bekhuluma hleli namakhosikazi abo. Mina ningabafarisi. Kodwa uma wake wamthola uKristu, kanza kwethu uma wake wamthola uKristu, uyofana njengoZakewu. uJesu akazasho lutho kuZakewu. Kodwa wathi mefika kuZakewu, uZakewu wayibona ukuthi uyiqile. Lithi iBhayibheli uZakewu wathi kuJesu ngeyiqile mina. Ngendlela ngeyiqile ngiyabaqola nabantu. So because sewufikile inkosi ngidecide ukuthi ngizobuyisela into zabantu. uJesu angashongo lutho ngoba ngeke akuwe. Uqhubeka uphila noma kanjani inkosi ingakuwe. Ngeke. Kuyoba noshintsho kuba nendlela okuyiphatha kuba nendlela yokwenza. The reason why kuze kube namhlanje sinabantwana bafethu kuze kube namhlanje we are still debating kurongo ngani ushada umuntu ongakholwa, kurongo ngani ukulala, kurongo ngani kuze kube namhlanje
Uneminyaka emingakukholwa le ngane onayo wayithola nini? Sinomama namhlanje bathi basinso ngo-1970 phakathi nendawo ushade nozwana uzwana kakhulu umgulugudu nje oshala amateksi unentambu ushupile emsimbeni ngosebenza kweScom lawo khala engcwele ama-T-bags lo ushade umntwana kaNkulunkulu uyekholwa ngeke mhla uKristu wambulwa kahle kuwe ngeke ubusiswa indoda njengenaNkulunkulu ngeke enhlobo sidala awumazi uJesu awukhulile ngokwanele ukunderstand ukuthi angikwazi ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngiyigugu embusweni wasekhaya bese ngihamba ngiyolala nendoda efaka ama-T-bags ephuza imbiza izokhipha insila ekhiphela kimi. The reason why we're still explaining this thing sinabantwana bakaNkulunkulu ababanga umsini bankeneneza bashaya ama-chorus kodwa they are not spiritually mature. Asikhulumi ngezilimi sikhuluma ukwazi ukuzazi ubugugu bakho bokuzazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe angikwazi ukuwela ehlazweni ngiyokwenza icovenant namadimoni abantu abangakholwa sizathu salokho ukwazi ukuthi lithi ohlangana nenkosi baba moya munye kodwa ohlangana nesifebe abanyamenye ukwazi lokho ukuthi molala nomuntu wenza icovenant ikhona ukuguidayo ukuthi angikwazi ukolala nanoma ubani because ngenza icovenant ezohamba isizukulwane isiyondlulela nabantwana bami for that information yona ekubambayo kunomfundisi noma engekho koza kube namhlanje osisi bethu bakhuleliswa wohunta abantu amezinye brand ngathi badla iphina but bekholwa besindisiwe bavutha be. It's when you realize ukuthi abantu abakhulisa ngwazini uJesu bakhulisa emasontweni baguthi kakhulu ukupractice imikhuba yamasonto but they are running away from the kingdom. Ngoba noma ungayigcina lemngani kwanza samasontweni ngeke kwenze lutho egcineni kosuke ubhubhu yolala nezango mnososobale sokwe noma gejekeja nonala because this thing ifuna thina siyibandla singabantwana bakaNkulunkulu siphelele kwazini yena kunezinto angeke saxaka ngazo kuze kube namhlanje. Sanibonana angazi noma vese ngiwafunda ngiwaqede ngoyeka futhi maningi amavese kodwa ake siyeke kanjalo ngani zakwethu ma kukuhle enkosini ukuthi asiphinde sibuya nophathusi ubuya na but spiritual maturity asikhuleni kwazini uJesu Kristu abunjwe phakathi kwethu sazena namandla okuvuka kwakhe kunezinto angeke sayikhuluma ngeke siba ngumsini ngayo yonke lezi ngane kwami kunezinto angeke kusahlala ama-debate uxoxa ngazo. Sanibonana ngenani bafethu sixoxe bese siyathandaza sinolapha about proving a point nokukhuluma size sithi sifuna ukuprove ama-points about delivering i-message kubantwana bakaNkulunkulu nanokuthi-ke ekukhuleni kwethu ila uyidiscover khona ma ufuna inkosi uyidiscover wona ukuthi ubani in this kingdom musokuba i-church goer kuze kube namhlanje sakhuza abantwana bakaNkulunkulu abatshontshayo emsebenzini sakhuza abantu abatshontsha ama-orange abatshontsha ama-tissue abatshontsha nama-stationary sisakholwa sisaloneza iy'nganekwane nje kuyoba njani mhla kufika la khona sihlaselwe enyameni ngesurvive silwa izinto engaba sadlula kudala kuzo bagcwele la manje basizophuma la ulife hamba uyongena la ngizobathola bakutshela ama bathi 3 dimension of glory usiza ngana ama-dimension ufuna ukwazi uJesu uthi angiqedele mhlawumbe ngamabomu leli verse ayi bafowethu ezinye izinto uma uyikhuluma ugcina udabuka phakathi nendawo ngoba lezi iy'ntshumayelo ey'gcwele la unamntwana kaNkulunkulu obusiswa nje ukuthi iyambula liyancika kuhambulani ngoba isambulo esingaphezu konke uKristu esambona ewumuntu ukwambulela lokho kuyimfihlo imfihlo lemfihlakalweni aseke isambulo esidlula lokho ukwazi uJesu sikisambulo esidlula lokho isambulo sifuna ukwambulela uKristu umlande elenge emthini ohlazi enqunu umlande abaprofeti bekhuluma ngaye ukuthi weshayiwe welinyiwe emhlanga sambulela uJesu elenge emthini ayikho enye into engaphezulu kwalo asike isambulo esedlula lokho sokwazi uJesu ama-church goer kuba ngumsindo kuze kube namhlanje ayikho ngibusiswa yini mina uma uzongitshela ngey'mbongolo ezalandwa ubani lo uSawuli
ngihlala nami nembongolo zikaSawuli mina bese insimbi sithi zwi kuthiwa uNkulunkulu egcwele agcwele khuluma ngembongolo abafethu ningixolele mina lezi ngani kwana ke nhlobo lezi intshumela zobumnandi la khona athi I want to speak about uIsrael ma edlula uIsrael hayi kodwa mina hayi kodwa ungikwazi uJesu ungikwazi uKristu fana nalento ukuthi lithi iBhayibheli uJesu wafica abafundi bedoba lithi wathi iBhayibheli bashikile ubusuku bonke bangabambela ukuthi wasethi kubona phosana amanete ekujuleni kunentshumayelo lapho kunentshumayelo ushumayela usuma ngeenyawo qhubekelani ekujuleni siqhubekela ejuleni sathi amanete la utshela abantu ngeenhliziyo ezimbi ukungathetheleli ungabi noxolo abanalo uthando banomsindo kuyaphikisana kunobufebe tshela nabantu ngereality yakani kusitshela ngokujula kwamanete asiphethe amanete la bazalwane ngeke khulumani bafethu asinamona that's why ke noma ngathi ufundisa kangakanani kulesi sizukulwane sanamhlanje ukuthi hey madoda yekani ingani kwabo qhishana abantu uKristu bakuzwa bafuna batshela ngomthombo ukhuleka abantu abanenhliziyo ezimbi abanye baxelana namathumba kanti bakhonza kwamasango inhliziyo ezimnyama ke bafowethu yabona kunezinto kugcwala abantu kuthensi but here come the man of God azositshela ngosawoti wafakwa lapha kwakuna ngeke bafowethu ngeke and lezo zinto ke zokuthi ningamfuni uJesu izona ezinenza ukuthi bakwazi ukunidukisa kalula basachaza lawo mosawoti la esophethe ubudayisi esachaza lamaqaba ungafakwa emanzini amara ezana lezi sample ngoba animfuni uJesu akekho umuntu onganidukisa vese uJesu yena yedwa elenge emthini ohlazo akekho sizokumemezela namhlanje ebusuku kubonke abantwana bakaNkulunkulu soliyana bafowethu sizokumemezela namhlanje ebusuku bonke abantwana bakaNkulunkulu abalana balalela yekela ingane kwanifuna inkosi yekela ingane kwanifuna uJesu mawungakamtholi spend isikhathi emthandazweni inkosi ayizambule kuwe thandaza uNkulunkulu ufuna wena ufuna ukwazi wena hayi lo mfunela ukuthi azokushumayelisa sisho loyo yazi inkosi akavele uNkulunkulu Kristu ekuwe abunjwe phakathi kwabo uyavela naseyikhathini zokuhlupheka kuwe uyavela naseyikhathini zokuhlushwa lento leni ikhuluma mahala malithi sambiswa kwakhe abantu base bebona yikho into abazoyibona ngoba niphethe isawuti namatshe nezikhali zakwabantu bani inkemba kaDavid uKristu akekho kini kodwa makwathola uKristu kuwe nezikhathi zokuhlupheka kuyobonakala nezikhathi zokuhlushwa izikhathi zokuzingela nezikhathi zokweswela uhamba ubheke kuye ngumqalisi nomphelelisi khali inyembezi kodwa ngiyazi inkosi umile ngakimi mawumi ngakimi angisweli lutho nako konke uyambonga kukho la yo complain khona seliyana bafowethu la ngazi noma ngisezwakala yini angazi noma ngisezwakala ningane zakwethu sanibonana awu nakuya sekunjalo bafowethu sanibonana
Sekubhedile nganza kwethu la. Ngiyacela bafowethu sikwazi ukuqhubeka ebumnyameni kanje. Lo gesi lona masonjena. Sanibona. Sizovala bafowethu. Ngoba kumnyama kanje. Sanibonani. Sebumnyameni. Asivaleni bafowethu, sanibonana, asivaleni. Wasiqhubeka sinje bafowethu siyoza no part 2. Sanibonana, ngicela ukuvala bafowethu liyana la. Lizoduma futhi. So buya futhi ngomgqibelo. So buya futhi sizoxoxa bafowethu. Futhi makukuhle enkosini sengabuya nakusasa. No alilihle izulu bafowethu liyana njengoba ngikhuluma nani. Angithanda ugesi sohambile ke kumnyama. Liyana futhi ngaphana ngicabanga ukuthi kuyazwakala. Siyabonga bafowethu ngiyanithanda kakhulu uNkulunkulu omusa anibusise makukuhle siyobuyela kusasa noma siyobuya ngomgqibelo. Ngiyanithanda bafowethu sobuya sikhulume ngale topic ekukhuleni kwazini uKristu. Ngizoyi-uploada manje ku YouTube. Siyabonga kakhulu bafowethu ngiyanithanda laleni kahle egameni likaJesu. Amen.